Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel Fini here. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kune video la yamakhomalo akhuluma khona nge-HIV. Kunalento le ade ngiyibona social media influence. Into endala ukuthi bengenayo incazelo ekahle sengiyayibona nalento le yama followers. Angazi omunye uzoyibuza ukuthi le video ihlobene ngani. Uma guys kuzothatha mhlambe i-campaign or i-project inikezwe u-DJ onama followers amaningi. Simazi ukuthi u-DJ into yakhe ukudlala umusic ejabulisa abantu. Lenye subject akayinandaba nayo. Inkinga ukuthi le message yafinyelelani kubantu noma abantu mase befika lapha ku DJ bazovele bethi nje mina ngithanda indlela odlala ngayo. Mina ngithanda indlela omixa ngayo lokho okumixwayo ko DJ. Niyabona ukuthi leyo nto ihamba ibe nenkinga. Ngizontshela ukuthi ngisholani lento lapha eMzumbe siyazi ukuthi ngithi baphila isithembu. Mabephila isithembu banayo kodwa unkosikazi owunesi. Into engayazi ukuthi ke mhlambe kufanelekile ukuthi akhulume noma engakhulumi ku social media ukusiza abantu. Kusiza pho ukuthi beveze unkosikazi okuzoba sengathi mase kufakwa imibuzo eminingi uyabhulisha because ikhona imibuzo ezoba deep kule subject. Asingandike kakhulu ngoba vele le social media influence yiyo le nizoyenza la comment section la akukhulunywa ngokuthi umphethe kanjani uhusband wenzani usithandana yakho ukukhulunywa nge-HIV nokubaluleka kolwazi. Mina ngoba ngiyathanda kube nalo lolu lwazi. Bakhona odokotela ku social media nawo futhi social media ungabheka ukuseshwa ulwazi ukuze uhlale uzazi futhi ukuthi umiphi eclinic kumahala ukuchecka ufune information noma kungenzeka futhi usole ukuthi kukhona ongabe khambe wrong sondele eclinic ufune ulwazi. Ngikubonile lokho ku social media ngathi akukuhleke ngoba khona vele kuzoba ngathi abantu sebengena kwi private space yakhe kodwa mayizofika nokuthi HIV bani kanjani manje. Angifuni le video ibe wrong kodwa bengithi ngizokunika lowo mqondo ukuthi uDJ omaziyo mhlawumbe ukuthi une platform unama followers amangaka sonke isikhathi enimazi ngayo nimazi ekhuluma le ndaba. Ningazi nimbone eveza ngisho ijazi ke ethi awunali ijazi ke lo mama nelo mama likhona niyalisebenzisa ubone ukuthi unendaba naleyo subject avela afike sethi qhi ngoba kuthiwa akakhulumi. Leyo nto iyayenza sense uma futhi sekhuluma noma mhlawumbe sekuthiwa uveza ijazi ukukhuluma ngejazi vele comment section ithi sasijabulile kule yandawo wasidlalela kamnandi. Uyabona ukuthi manje le message ayifiki la kufanele ukuthi ifike khona. Angisho kabi guys, bakhona abakade bayishumayela lelizwe, bakhona futhi abakhathalela ukuthi inamba yala eSouth Africa iyona ehamba phambili. Kwenziwa njani ukusizwa youth, kwenziwa njani ukuthi ulwazi lufikele la ngafiki khona. Abakhuluma ngisho ko radio abalethwa la eduze. La eduze kunikezwa labo kwazi ukuthi banama followers amaningi. Lama followers ayilandela ne message. Ngicela ubohamba ongidlunguzela ubuke ukuthi bazwile yini ukuthi i-message imayelana nani. Nembuzo ukuthi ababuzayo imibuzo bayaphenduleka yini. Asili kodwa siyafundisana. Bakhona la sebefikile bazofundisa uzwe abesho ku comment section ukuthi selokhu ngalandela ipage lakho sengifunde lokhu nalokhu. Selokhu ngalandela ipage lakho kuningi okuvulelekile because umuntu okade eqalile ekhuluma indaba eyodwa eyimele. Bakhona kodokotela ko TikTok bakhona nakamanye ama social media pages bakhona noma kukhona futhi ofisa ukwazi ngoba ziningi izinto eseyishintshashintshile. Lokho esakufunda e-primary school nase-high school akuselona ulwazi olufanayo. So kubalekile ukuthi wazi ngempilo yakho. Ngelinye ilanga makuzokhulunywa nge-social health engathi ngabizwa ongazukuba nendawo yokuthi ke sekungaphezulu amandla ami ngiyabhulisheka manje ngiyahlukumezeka. Asivale ke le video la. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye.